So cela usifunde incwadi kaTimotheo kuloba kwesibili isahluko sesithathu. So funda indima ezine, indima yokuqala kuya kwindima yesine. Incwadi kaTimotheo kuloba kwesibili isahluko sesithathu. Bese sibambe indima yokuqala kuya endimeni yesine. Sengiyafisa uma kwenzeka sibuke indaba kaMathewu isahluko sesine. Indima yokuqala kuya kweka 11. Kodwa ngenxa yesikhathi sizofunda amavesi amabili uverse 10 no 11 wabracket wena uzosundela ukuze ungayilande eqaleni. Bese kuba incwadi yakhe lesisi isahluko sesithathu. Kunendima ezine, indima yokuqala kuya kweyesine. Nginayo incwadi enkulu engayithi ibhalwe phansi. Kodwa mayisifundwa lezi ndaba ngizokwazi ukudlulisela lokho uNkulunkulu uthanda kusho. Bengingafisa ukuthi njengoba ngisukume ngibelapha ngo-20 past ukuthi kuzoshaya o-22 sengiyehla ukuze ngalimazi isikhathi sokuhamba kwenyuka. Ngakho ngizatshela ungene khona ntombi, kodwa futhi kunencwadi kaJobe ngicabanga singayifundi noma siyeke kaGenesisi ngoba sesiyayazi. Sahluko sesithathu sibambe uJobe 27 kunendima kaverse 5 kuya ku-6. Uyiphanele kwena uzofunda kodwa ungayibhedele ukuthi ayikho. Wena uzofunda nje uzobambela lezi ncwadi. Ngifisa kuncwadi kaTimotheo kuloba kwesithathu kwesibili chapter 3 verse number 1 to 4. Ngiyacela ufunda bese siyahlala phezulu. Second Timothy chapter 3 verse 1. Yebo. Abadukisi bezikhathi zokugcina. Abadukisi bezikhathi zokugcina. Ngisho abanye bethu sebelele balale ku bahambe sekesesindlela bekade behamba ngayo. Abanye bethu abasaphilayo indlela abahamba ngayo seyishintshile kunendlela abade bengisele ngayo. Isizathu kwafika izinto ezidukisayo. Abadukisi ke ababonakala behamba kalula ngamehlo bebonakala ngokwenyama. Kodwa into engiyinikeziwe ngalomlayezo abadukisi bandlela nini noma bafika benezindlela eziningi zokusebenza. Abanye bafika ngeingubo zokwembatha noma esizembathayo ubona ifashion yabo ukuthi yinhle onane bayishintsha indlela yakhe begqoka ngayo. Isikhathi yini yenza lokhu? Laba bangama-fashion designers bakuhlalela phansi ukubuka izinguquko zomhlaba. Baqale bakumethe noma bakudizayine phansi ukuthi manje sesizodinga ingubo enomkhewula. Njengoba ubona lezi ngubo ezithethukela kwaqale kwanalezi ezithethukela kwathiwa kwanele ithanga lingabonakala kheshule ethangeni. Wathi kheshule ethangeni yakheshula ngaphambili akwanele ungamboni ngaphambili. Laba bantu bahleli phansi bayakwakha. Wathi kwabesilisa kwanyishisa isikhaba seblue. Ubone ukuthi umi kanjani lo muntu. Angiphathi lokudala uhlobo sebenza amajaqambu wabona nje ube kumawo. Lento akusiyo into ethandwa ngabantu. Kodwa kukhona abangama-designer ayo ukuthi asifuna manje sibone isitho somuntu ukuthi singakanani. Ayidini lapho indaba wathi manje asifuna ukubona ikhanda kagogo ukuthi lingqudu kanjani ufika indlela yokufunda kwey'nwele nokweluka kwamakhanda. Bawathatha amaduku bawabeke phansi ulibona ikhanda kagogo ukuthi hayibo sekubalulukiwe kodwa lakhiwe kanjena. Yini indaba abantu abasala nabo abasala phansi babuka ikhanda lomuntu waphinde wedlula weyekebesilisa wathiwa umintsheko uzoyisusa yonke
Abandene funa uyishaya abishaya. Khona bangezi. Sokhuluma ngakho bakhulume ngakho. Amen. Bahamba twabashumayelayo abakunde ngalendlela ukuze babonakale ukuthi bahlanzekile ashintshe amakhanda wabo abakhuluma ngenyude. Bakhona omama, bakhona obaba, bakhona insizwa. Amen. Yena lela kahle. Bafika isikhathi sabamaqida ama-designer sakhona. Zabhotshoza indlebe. Ibhotshoza indlebe yonke. Nokuthembeka lokubona manje lo muntu. Ayangagcina lapho indaba endlebeni engena emakhaleni. Abhotshoza amakhala. Abhotshoza indlela zonke faka ophisi. Ayangagcina indaba lapho. Abhotshoza amazinyo. Ayidinanga indaba amazinyweni. Zabhotshoza insipho. Khona abantu abanenzipho seyediwe kwezabo. Ufika lapho kuthiwa uhleke isikolo uzofaka izinyo. Usuthi uhleke. Bese bekubheka sizolishaka nje. Ikhona ibandla. Nalelo suku lwezinyo ngakubona umuntu wakhona uhleka kanjani. Isimali sakhe sishizini uthi ngaphi. Kohamba akathi akujwayele. Angiphathi mathwangele okweshelito. Iyakhotha lokho ekhothisisa. Itheni insizwa noma umuntu umzane. Ekade kwemukela ushesena leli sinyo. Uthatha uhambe uthi hayi manje ngemukela ushesizolo. Manje wayokhipha leli zinyo. Wathi ucela khishwe lekhambe elifakiwe. Kwathiwa isinesikhathi ngeke isaluze isingalimazi izinyo. Wathi ibuka abangcwele likhiphe izinyo. Ukuze mina ngilungele indawo engibizele kuyo. Indawo engibizele kuyo nje. Wakhiphe izinyo. Nasalile isicabo. Nakubiza isicabo. Ngesabo sikhipha lenkinga. Ebayethu ukuthi bayikhuluma. Iyothetha abantu. Ngesatha inguquko ukhipheni yobalifakile. Bazalwane asikuphezulu. Uthabadela ukuphila kwabo ngenxa kaJesu. Izwe silifundile ekuseni. Liveza ukuthi uJesu wadela ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Bayisuke esiphambanweni. Ethi baba bathethelele. Abakwazi abakwenzayo. Akashiswa ukuthi iphilile zinoshukela. Akashiswa ukuthi ugwe. Kukhona into ekade ubuhlungu emzimbeni. Kodwa ubuhlungu buthathiwe. Uqale wathi maye ekhaya eyokhuleka. Kuthiwa iy'thukuthuku zakhe zathi mayidonsele emhlabathini. Zafana namathonsi egazi. Ingakaphumi igazi. Kusezithukuthuku lezo zesulayo. Kodwa yashintsha indlela yazo. Isizathu yindlela sazoyihamba. Ishigazi ukuthi lisazokhula. Yoxolela-ke wena ngifike la omadini khona. Kodwa ngithanda ukusho ukuthi asizukuhlala sinje ngayizolo uma sike sathola uguquko. Sokanjani ngomafathini. Wathole kufanele iqobe inguquko. Nanti into ebuhlungu uma ufuna ukubona uguquko wengqondo. Wala umhlekazi aphembathe ezimhlophe.
Mathuseqedile ukuphothula esikhotheni. Uyibeka phansi iyunifomu yakwaHulumeni. Abeke phansi umsebenzi wonke. Isizathu sokuthi ubeke lo msebenzi ubonile ukuthi imali abizele kuyo inkulu kunemali aseyihola kuHulumeni. Athathe imomvu, athathe ingubo zeyikhindi makunkosikazi uMorant ufake ikhindi mawindoda ibona ifake iketi uthi wenze njani indlela yoguquko. Izangoma iguquki ngathi ziyadlala noma ngabe bikhona nebangena nomnotho ilento ukubona imkhono yembuzi nakho konke kuzoba ngokwalo. Ithi ayikho into enzeyihlalela ngensindiso inyama ndohamba nayo njengoba injani ekhaya. Ufunda amaphepha khona indaba ade beyikhiphile ezonweni zadlule kuthiwa ebantwini abakhatholika bekade kukhona abafundisi abadimotile. Isizathu kuthiwa bakinomoya wokugoma. Kuthiwa umoderator wabo asekubamisa okokuqala. Mase bamisile kuthiwa abanye babasapothayo babhikisha bathi ngivelele ibandla liyawakhonza amandozi benqatshelana ukuthi bayosebenza umsebenzi abawuphile. Leli bandla lathi bayibheka kunabelungu bathiwa abelungu abasho lutho bayithulela bayaqhubeka bayakhonza. Into ehlupha abantu abamnyama ekhulwini abanjengoDwala bayaqhubeka bengaguqulwa bese lento yenza izinto bekade zingekho right ziyapromotheka ziyaphambili. Yebo asike bencwadini sakhona abadukisi bezikhathi zokugcina. Nazi izinto ngiyilanda uma ngasala phansi benethuba uzobona ukuthi lokhu kwangekho kimi kodwa khona abantu abafika nakho kade ngakubamba. Khona ezinye izinto zake zaletha kuwe wazama ukuyiphika wayigwema kodwa ngenxa yokuthi laba madukisi balite ngiyinothayo laba madukisi akushuthi ngabesikhathi kuthiwa ngabesikhathi noma ingaganja nefashini as long usaphinde sazofikeni uzobonakala ukuthi lakhona inqumo njengayisona. Yakunjalo lokhu kutsheliwe balethu kwenziphila usakhona bese thakeni ibheke ithunele uyizolo ibhekela ayidinge fashini kuthiwa hayi right ubangaleke lila mfunde indaba kwathiwa kubefundisi bebekhona. Haleluya. Bawu-30% kuphela befundisi abesehlulile kushona babantu ku-100% only 30% abantu abasehlulile ababalwa ukuthi ngababaphi amabandla kodwa kuthiwa abantu abasehlulile bawu-30% ebesethi umthumeli wabo noma bekade umkhuzi wabo. Haleluya. Masekwethula kusathane kuthiwa masekwethulile kwathiwa usebenze kahle wena usazithunywa kodwa usuzohlala eduze kwami ushinkosi yamadimoni usuzohlala eduze nami siqoqa abantu ezizobathula ngoba isu lakho likwazile ukusebenza izinga lemfundiso uyehlisile. Mawufuna ukubona izinga lemfundiso ukuthi lehlisiwe uzobhekela izinto ade khuluma ngazo makhathini ekuseni athi sekukhona izinto ezisendaweni yokukhonza yilezi nalezi nalezi. Uma ubheka kuleyo mazwi noma uyolalela leyo ndaba ngesikhathi esifanele uzobona ukuthi ngisho kimi kwakhona nawe uphile uphela. Verse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina uzakuvela izikhathi ezinzima. Verse 2. Ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo nabathanda imali
nabazigqamisayo, yebo, nabazidlayo, yebo, nabahlambalazayo, yebo, nabangalaleli abazali, yebo, nabangabongiyo, yebo, nabahlazisayo. yebo, Verse 3. Nabangenalo uthando, yebo, nabahlebi, yebo, nabangazithindi, yebo, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle. Verse 4. Nabakhapheni, nabanamawala, nabakhukhumeli, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. yilalo hlobo lelo hindi luselistini uyathanda uthanda umangazi ukuqala kuJesu ngeke igeshe lezi zinto ezibhaliwe isizathu zinabantu abaqashela ukuthi bahambe bazenze. Wow, talking about the Romans, chapter 8, I think we funda into verse number 18, man of process. Kunetha kwasithi umuntu ngoba nayo Jesu. Uthe umashobane lapha esabulweni ithatha verse number 11. Uthi oqobayo. Hallelujah. Yakumenza insizwe thembelini. Angeke ubenzi ungamanga. Awuphuthume mathanda ama4. Matthew chapter 4 verse Yebo 10. ufunda verse 10 to 11. Verse 10. Khona uJesu wathi kuye, suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi okhulela enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. Yebo. Verse 11. uSathane wayesemshiya, bheka wafika izingilosi zamkhonza. Uyabona mawuqeda uyiphiki into elethe kuwe. Mangqeda uyiphiki into elethe kithi. Ngaleso sikhathi kufika ingilosi zizoqinisa. Uthi uJesu wabesebenza ingilosi zamkhonza. Emveni ubesekuthithile konke sekuthiwa umuyindodana yomuntu. Kuthiwa iphonse phansi. Kuthiwa mawuyindodana yomuntu. Phendula lelizwi lezisipho. Hallelujah. Siyabekwa lezi zinto eyibuka uJesu ekugcineni ugoqa ngezelodwa lokuthi kulotshiwe ukuthi ungesizi Nkosi uNkulunkulu wakho. Mayekade usho lokhu uyashindwa. Into efikile masengane zethu ezikoleni inathi ingena ngendlela ezahlukane edakamizwa. Mawulandela indlela yakhona uthola babenza amagwinya banendlela yokuthi amanye amagwinya enziwa ngamanzi akadebilisi insangu athathwa afakwe kuflawe eqoqwe. Labo mama behlukene lesingane ziyabazi. Uyafika uJona umazi ukuthi ukhathaliswe yini. Mawuthi abuza noma uthobile qolele wena ubizekanga lelo gama naliphola. Hallelujah. Utabaka beko ndikuthi kuye. Umuntu embuza wabuya phela phiwa nalo ngafiki. Mama tesise chimini noma koka tesise chimini. Oh. Ayikho nje ngaphandle koTimiso ingene sidakamiswa akuvumi ukuthi anyakaze kumthuku yonke indawo emhlolala engakezini kwesikhathi. Manje ixoxa kulabo abanye abamfakele indlela wathi qinisela kusazoshintsha futhi ekhaya bazokubona ukuthi khona esinye thina nje sibuyela sekushile sibuye ngomeni lomothaweni ngabuyekuzasa angithe ukuthi lapha incwadi ibeke lapha une homework akayazi ukuthi ne homework uzobona ekuseni. Mayifika esikoleni uqoqa ingane ekenza homework ukobisha kuyo. Yezithola abafundisi. Qedela lapho. uJobe chapter 27 Yebo verse number 5. Yebo. Makube kude nami ukuba ngilivumele. Yebo. Angiyuza phuca ukuphelela kwami ngize ngife. Yabona imishale lengabuthi ishise ngaphansi. Awuzidinywa unguyike. Kodwa uzidinywa ngokuphelele.
bawuvimbile ngoba uphelele uzawathuka iquality bakho. Yabona fana intombi mayicelwa emjulweni uqala inkonwe ubuhle bayo awuphathi laba basashintsha bekhalayo kunjalo abasayiphapha ngobusha akubalandela ongabafana ukukhulu ungathi bona umuntu oyayo yini ifaith yakho isiqala ukushintsha bese bezisho lezi zinto uma lenganikeza ukunaka ukuthi khona iquality nayo khona ukuphelela kwayo bazoyephuka. Nalokho ngabafana kubona amabhuluku esekwabeke lapha eziswini kwehlala izingane zasendamanda ziyaleza zikhulwana kungokwakhona lapho kwakhona lokho sikwenza nabo ubunye ngabafana yobatesho ukuwa emakhathini kabasho mkhulu bathi ukuwa makalisho uzalo baba emakhathini uqobo lwakhe lixolele mangisho wesicelo bese ngisho ukuthi uma besanabo ngathi bafuna ukukhombisa uthando kanti bafuna ukucekela phansi isithombo kushiwa amandla inkomo ngiyathophwa yonke usubona kwindodakazi kufa into enomhlubu lapho ukuthi uzoyibonisa into thidansa kanzima ikhulelwe mayisekhulelwe ithi izobika ukuthi hayi bo lapho kasemkhulelise usibalibani nanothi ukhulelwa mithi iyamithisa ingane uma kwintombazane ukhulelwa ngomuntu oganile ngokwelimi lethu thina abantu uma isimithi iyabika lesisu athi umfana wena ngokwazi ngathi ujola nosibalibani bese kuduma ikhanda kule ngane manje masekushiwo kanjalo ubheke ukuthi ngibani ozongihlawulela ngoba ekhaya banamakhanda aqinile ngeke bayivume lento uzephuthe yena uphelela kwakhe uThojobe angivumi uzaphuthe uthi noma sakuvuka kimi khona into engithanda lapho sakuvuka kimi angeke uzabukala ujabe kude nami ukuba nginivumele ebese athi nami uqobo angeke uzaphuka uphelela kwakhe. Hallelujah. So then pelile khululeka indaba eshulile kwethembeka kwaye kwathiwa umuntu owethembeka kuyo usebuka kimi ngithi kodwa ngingaba ubani maselishi ulingisho umuntu ongena kwi-dressing room endaweni zeyikwembatha athi ethande impatha eyibona kulento yengile kulesi sakhiwo athi noma nobesishakhe sakhiwo athi no yayithanda le ngubo kodwa mayisengena lapha yempatha athi ngiyoyiqoka kuliphi izwi kube ehlala kanje akabukwa umuntu uye nesibuko athi mayifulathele lezibuko khona singapho khona sikapho athi ngibani ongakhipha izinqa kanje kanti khona lapho khona baphuma bathi kahle impela mayizeyikhipha kanje zamizini into ebalulekile ukungabavumela ukuthi angiyekuvumela ukuba ningephuke ilungelo lami osesethi nami uqobo angiyekuvumela ngizemuke wake wathi umkakhe uJobe mawufuna chapter 2 uverse 9 kuthi umkakhe semezishu lekuthi angcono uthuka uNkulunkulu kuzufe ithi indoda uJobe ngabo besingeyaphiwa ukuthi kuphela kodwa nobubi siyakwabukela kuNkulunkulu abantu ukuthi abayithandayo abawayebi yonke into ekuqulela abantu balesi sikhathi ukuyithanda uthoba bazoba ngabo ngenalo uthando ukuthi bangabe nalo uthando uNkulunkulu kodwa bazoyithanda ngela bagcwele ukuthi ngibheke lapho bese ngihlala phansi ngisho ukuthi amanye amazwe bengiwathandile ila ikhulume ngawo ekade ikhuluma ngawo Khumalo Example 3 verse number 12 othi ngoba
khona ingubo emhlophe ezokwembatha awuzukibona njengoba kusembatha iy'nkonzo kodwa izokwembathwa ngabanqobile bathi kubonakala besahamba ngenyawo kodwa bazobonakala ukubuya kwenkosi uJesu. Ingale sizathu uPawulo wathi uyithatha kahle lento athi akabonakala esiyikho kodwa mhla ibonakaliswa yethina sokufana naye. Ngaleyo ndlela ngicela uxolisa ngesikhathi. Ithukuluko lami sisi siyabona.